Mina ngisayibona into engiyiphilelayo. Sibaphathe. Sibaphathe lo. Sibaphathe. Sandla phezulu. Sandla ekhanda. Sandla ekhanda mnumzane. Sandla ekhanda. Umshado wegazi. Umshado njani lo? Umshado wegazi. Akulungi lutho la, awuchitheki igazi. Ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Umshado njani lo? Umshado wegazi. Akulungi lutho la, awuchitheki igazi. Aye ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Aye ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Ngiyawuhlonipha, ngiyawuhlonipha umshado wegazi. Ngiyawuhlonipha, ngiyawuhlonipha umshado wegazi. Nosihle emabhedumane. Sisu sendaweni right la. Ungakhathazeki. Usizizwa unjani njengamanje? Noko ndiziva ngcono ngogqirha. Ngoba nokutya ngoku akusafani kuyangena. Nedlozi elihle nokho. Ukwazile ukuvuka kwikhoma. Kunomuntu ofikile la. Ngathi uzokulanda, ngizokulungisela amaphepha okuthi uphume khona manje. Ngoba isikhathi sakho sokuba la sesikuphelele. Yonke into ibukeka i-right. Uyalulama maduze ngokushesha. Enkosi kakhulu gqirha. Ngiyabulela. Ngubani wena? Bendingalindelanga mntu uyindoda apha. Ntokazi. Nosihle. Imina ngizokulanda la. Njengoba udischargiwe nje. Bendingalindelanga mntu uyindoda apha. Ngiyakwazi lokho. Lalela. I Igama lami nguNtokozo. Ubhuti kamfundisi lo kade ethi la. Ma, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Angizela ngizokulimaza, khululeka. Kuphela ngize nesihle nje. Kahle kahle mina ngidinga ukuthi ungitshele ukuthi kuloya mshado loyana. Ubani umuntu adubula laphana ukuze kudubuleke umfowethu? Akukho nto ndiyikhumbulayo nam. Manje ah, khumbula lutho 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 lutho. Okay. Kulungile. Ngizocela ukuthi ngisase ngusekhaya. Ngizobona lapho ohlala khona, yabona. Ndinike isizathu sibe sinye esonetsi uba ndikukholwa ukuthi ndihambe nawe. Ngiyazi ukuthi okwamanje usathukile. Impela ngizosindisa impilo yakho mina. Kulungile, singahamba. Okay. Phakama. Hawu, usuvukile? Ndilale kamnandi gqitha, kuthanda ugqibe nombhedo tofotofo kanje. Noma ke iingxaki zingasoze ziphele. Yazi uba ngoku esibhedlele bandilanda ngoba. Phezu kwalokho-ke yazi kunodaba efane ngikutshele lona-ke. Umlisa yena lo athi uzoshada naye sephumile ejele. Akaphumile-ke nje kuphela. Njengoba ephumile uyalobola njengoba sikhuluma. Yima, ufuna ungixelela uba ngoku Sandile uyatshata? Exactly. Yazi ba le nto undixelela yona iyandothusa, kodwa ke lo mlisa lo bendilandile esibhedlele uke wandixelela enye into uba yena ungubhuti walaa mfundisi wayekhona emtshatweni wam noSandile. Ubhuti wakhe. So yindaba ekulandile, indaba ekusiza. Yo. Dinge ndikuxelele namjuma. Ithunuke. And into ayaziyo, into ayifunayo ngoku inye, ufuna ukwazi uba ngubani owadubula umfo wabo. Hawu. Pho wena indaba kungamtsheli ukuthi ubani obulale ubhuti wakhe. Fanele umtshele. Anthi ubusandile ukuthi ukwenze njani manje? It's payback time. Fanele nawe umenze lento la kuzwisa yona. Mzwise lento nje akwenza yona ngeke. Lonto nokuthandaza. Khonto eniyicingayo ngokutsho. Musa phela ukuyithunuka. Soba right mama. Asehle baba undodakazi lo obuze ngaye la ekhaya. Umane walahleka. Kodwa ngokubuka ke ukuthi manje inkomo ngeke izibuyele emuva. Sabona ukuthi kumele sithathe lo omunye okhona undodakazi. Umkhwenyane avese athathe yena. Siyabonga mlingani, uma senihlale phansi naxoxa nabonisana esenzweni esenzekile. Manje ngiyathokoza kakhulu ukuthi uzoqhubeka umshado wendodana. Hawu mzukulu wami, bengazi ukuthi kuzoba nje la endlini. Ngoba wena uyiphepha eliphambili. Ukuthi nje ngikhathazekile nje gogo mina. Yebo ngane mntana. Ngiyasaba gogo. Siyabonga ukuthi nisamukele la ekhaya. Nina basithole naboJobe. Kuba nisamukele sizocela isihlobo esihle la ekhaya. Sibonile ukuthi la ekhaya ikhona imbali enhle. So ingakho-ke nje size la ekhaya nathi sithunyiwe singabakhongi ukuthi-ke le mntwana lo sizomcela ukuthi abe umakoti wethu. Esicela-ke ukuthi-ke manje esifisa ukwazi ukuthi asazi ukuthi-ke nihambisa kanjani-ke ngezinkomo zenu ukuze nathi-ke sikwazi ukuba sibe sihlela esikuphethe esinakho. Hhayi, bantu basemzini, ngibona ukuthi ngoba kuseyokuqala sizobiza nje imali engango 10,000. Kancane-ke makhehla, hayi indaba yo-10,000 ayisebenzi. Okokuqala udadewethu lo. Udadewethu ngeke ahambe ayoshada loyo mgulukudu wenu, lofana lo uhambe ebulala abantu. Into efunakalayo la uze ngithole udadewethu. U-right, 15,000. Ngizocela ukuthi-ke nisiphe ithuba ke ngibonisane nomfowethu lona engihamba naye. Ngoba siyanizwa niyakhala, nikhalela ingane yenu ngale mali eniyibizayo. Ngizocela ukuthi umalukazane ekeze lapha ke simbone size ngaye. Lamagama onke asekhulumekile. Hayi sacela ukuthi ke ngiphume ke ngiyobabheka. Kancane nje Nkosi yami. Jwayelelelani mina makhehla. Sikhotheni wenu lo. Uyena mhlume sisi wami. Ucaca ngizokubona kahle. Mbambe vuma yonke into le. Ngasini. Kodwa mina gogo ngiyasaba. Uyesabani mzukulu? Cha gogo lento engenzisa yona umana angiyithandi mina gogo. Kufanele ungayithandi. Kodwa uzogcina uyithanda ngane yomntanami. Gogo ngisho uLondeka ubalekile weqa wahamba ngoba ebona ukuthi lo mlisa uyingozi. Lo mlisa uphuma ngisho ejele gogo kozibona ukuthi benzani eThekwini. Isiboshwa siyashintsha ngane yomntanami. Gogo mina ngeke ngikwazi ukuthi ngishadene naye umkhulu kodwa uSandile. Nosisomo ubengakabaleki ukuba ayona ingozi. Akayona ingozi. Qhubeka nento esho uma. Ngitheni kuwena? Ngitheni? Namanje usahleli. Kumele usukume ugqoke ntombi. Azikho nje inkomo ezophinda emuva ukhona. Sukuma. Ngeke. Sukuma. Angikwazi nje ukuncenga. Ngiyakuthanda gogo. Oh ngane yomntanami ngiyakuthanda. Uyena muphi umalukazana lasibani? Umalukazana ethi size ngaye lo ngasenhla. Obeka into emhlophe la emahlombe noshuqule ngeduku elibrown ekhanda. Oh hayi muhle sibani, hayi ukhethile. Ukhethile impela. Nasekhaya impela bazojabula. Kuyabonakala ukuthi hhayi uyintokazi impela nje ehloniphekile ezothile. Siyethemba ukuthi hhayi uzovusa umuzi lapha ekhaya. Nkosazana, kuyaqala ukuthi uhambe wedwa namhlanje. Ngami nengoduso yami. Okay, ngiyazi ukuthi akumele ngabe ngikutshela lento le ngikutshela yona kodwa futhi ngiyaxolisa mina angikwazi angikwazi noma kuthiwa sengiphoqeleke kangakanani ngiyahluleka mina. Ukhuluma ngani? Sengishilo ukuthi Okay, okay. Cela ukuthi wehlise umoya bese uyangitshela ukuthi uthini because ney'mbuzi ziyahamba lapha kumele ngiyoyilanda. Okay. Akumele ngabe ngikutshela lento le kodwa ngizokutshela. Akekho umuntu osakudinga. Awusadingeki wena, awusafunakali lana. Nosisi wami nje ubalekile ngenxa yakho ukuze akafuni ukushada nawe. Sikuthathe njengomgulukudu. Ubani ongashada umuntu obuya ejele? Ibhantinti ngeke mina nami angikwazi nje ngingikwazi ukushada nawe. Kahle kahle ukhuluma ngani? Mina still usangiconfuse mfethu. Awusadingeki wena lana. Akekho umuntu osakudinga, awusafuneki, awusanasidingo nje wena lana. Cause nosisi wami ubalekile, uhambile weqa ekhaya. Ubalekile ngoba wafuna ukuthi ashade nawe. Uba vele angashada nawe wena ubuye ejele. Ibhantinti. Nami nje ngeke ngikhone nje ukushada nawe mina angikwazi, angikhoni. Udadewenu unqabile ukuthi eqhubeke ney'nhlelo zomshado. Sini. Ngikwazi mina ngikwazi. Ubekwa yini la ngalesi sikhathi? Ya, ngikhona la. Angithi phela ngihleli la ngithe kodwa mfowethu kade washona. Cha phela mina bengikulindele mina, usho ngizofika ngalesi sikhathi la. Ya, kufanele ungangilindeli. Kufanele ungangilindeli sisi. Hayi nje manje lana uhleli uhleli nodokotela laphana. Wena futhi abe ugxini la isiqinqini sakho lesi ukuthi senze umnyakazo laphana. But uhleli la wenza lutho. Manje mfowethu siphi isidingo sokuthi uthethe? Kufanele ngithethe sisi. Kufanele ngithethe. Ngikade umnyaka umfowethu washona. Angithi yabo? Kodwa lindela ukuthi umfowethu lapha khona uyajabula. Ujabula kanjani umfowethu ekubeni washona ngesihluku esinje wabulawa? Wena ubunayo iplan? Unayo wena iplan? Asikho isidingo sokuthi uthethe ngoba nawe awazi ukuthi uzowenza njani. Uthethelani? Lalela. Wena lo muntu la owudokotela. Usho ukuthi nje into emele ukuthi yenze iyodwa. Ukuthi ukhethe ukuthi khethani phakathi kwendoda noma umndeni. Ngikhetha umndeni bhuti. Kunalo mfazi lo bakade lapha esibhedlela. Discharge namhlanje. And ngihambise komunye umngani ngicabanga ukuthi yena umuntu esingamsebenzisa aqoqe lonke lamafayela lawa mase sikwazi ukuthola uyena umuntu obulala umfowethu. Okusho ukuthi mina nawe sikhasileni. Umshado wegazi, umshado njani lo? Umshado wegazi, akulungi lutho la, awuchitheki igazi. Ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Umshado njani lo? Umshado wegazi, akulungi lutho la, awuchitheki igazi. Aye ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Aye ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Ngiyawuhlonipha, ngiyawuhlonipha umshado wegazi. Ngiyawuhlonipha, ngiyawuhlonipha umshado wegazi.